Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Amaviki adlule uMashiyane we-Politically Incorrect uke wakhuluma noMama uMary Phali, lo wayewuconvener we-MK Party leMpumalanga. Emveni kokuba kwavela iy'nkulumo ey'ningi, akhumbula ukuthi khona abantu abavela bathi bafuna uMary Phali abuye emkhontweni, wayesekhuluma naye. Kanti kulezo nsuku lezo uzophinda release ivideo futhi la ayenza noJabulani Khumalo. Angazi ukuthi wayenza nini, kodwa uJabulani Khumalo laphaya ukhuluma ngokuthi uJaji uJohn Mhlophe bebethi bayambuyisela emsesikhundleni sakhe sokuba uDeputy President womkhonto wesizwe Party wenqaba. Kodwa kunalokho uJacob Zuma appointe uDuduzane Zuma as uDeputy President womkhonto wesizwe Party. Ngicela ukukukhumbuza ukuthi wathini, ngicela uzwe la. And I feel ukuthi uDuduzane, you know, this bring me tears, but I feel ukuthi uDuduzane would you know, become one with his father and make sure that nobody comes in and manipulate him. Okay. So you were protecting manipulation, and people must not fear to do work, fearing for their position. And I did not do it, by the way, because I wanted him as a Zuma synonym. Okay. I did it because I know that Duduzane is capable to be the best leader. Okay. Other people were saying, if Deputy President replaces the President when the President is incapacitated, according to that constitution we are going to discuss, it gives John Mhlophe lots of powers. And there were people who were worried that a Zuma who is not in the position of leadership, if a Zuma is not in that position of leadership, it would be very difficult. So I just wanted to ask you that so you could confirm it. Were you not doing it for succession? Mbulezi, awumeka kancane. uMary Phali has been alleging that for the longest of time that for a good succession of the party, Duduzane must become the deputy president of Umkhonto weSizwe. She was fighting it when she was within, and she's still doing it when she's out. And I spoke to her for her to explain what did she want. Will it surprise you if someone announces Duduzane Zuma as the deputy president of Umkhonto weSizwe? I'm sure you're very late. You're very late. It's already there. It's there. Duduzane Zuma is already the deputy He's the president. deputy president of Zuma. He's been appointed. He's been appointed. We just don't know yet because they have not explained. Yeah. I think what happened, we were supposed the to third one? have the press briefing yesterday, but it did not happen. Because of Venezuela. He failed even to go to Venezuela. He wanted to go to Venezuela. He wanted to come and meet the ambassador of Venezuela, but he failed to do that. Okay, so are you alleging that there are And three? the SG is no longer there. We must know. We have a 10th SG as we speak now. Wait, before we took the SG, there are three deputy presidents. Number one is Mandlikosi Mhlophe. Number two is Tony Yengeni. Number three is Duduzane Zuma. This is what you are telling us. Zuma decided to bring in Tony Yengen to push out Mhlophe, and he did that. Yes. Then he brought in Tony Yengen. Now he's brought in Duduzane as the first deputy and Tony Yengen as the second deputy. Mhlophe is out of the party. He's out of the party. He resigned. In actual fact, they were trying to get him back, but he put his resignation. Njengoba umuzwa ke ubaba uJabulani Khumalo ekhuluma kanje, futhi ukhuluma njengomuntu onesiqiniseko, onesho, ngoba uthi ngokwakhe uDuduzane seka appointiwe as uDeputy President. Ngake ngayisho lento ngaphambilini, ngiyayiphinda manje. Iqembu Umkhonto weSizwe Party fanele indaba yesuccession
bayikhulume kusesemanje, bayihlele kusesemanje ukuze lama speculations nazo zonke lento ezikhulunywayo kuzofika la ziphela khona. Funa futhi lokho bakulungisela ukuthi noma ngathiwa uPresident Zuma akasekho, kodwa abazi ukuthi abantu bayazi ukuthi ubani uzoba umholi wabo, ngoba if bakhanda iqembu laba centered around one person kuyingozi lokho, kuyingozi enkulu. Ngakho ke iqembu akufanelanga libe umuntu othize, kodwa iqembu ufuna kube iqembu. The organization must outlive anyone, it doesn't matter ubani. The organization must outlive anyone. So ukuze kuphele wonke lama speculations akhona, kufanele umkhonto wesizwe party uyikhuluma indaba ye-succession. Into enza ukuthi ubone ngikhumbuza lama video, uDuduzane ubonakale namuhla eyingxenye yomkhonto wesizwe party esevo gogo kwenye kitchen soup ebapho gogo khona ukudla, wabonakala ingxenye avuka futhi ama speculations athi kungenzeka kuba sekwenzeka lento eyishiwo uKhumalo. Kodwa into enza lawo ma speculations ukuthi emveni kokuba uKhumalo ekhulumile, umkhonto wesizwe party awukazi umphikise, awukazi usho lutho. Ukuthula kwabo uma sesiyabonakala uDuduzane nama ground forces kupha abantu ama ideas ukuthi umkhonto wesizwe party impela uKhumalo beqinisile. Ikakhulukazi abantu la angingasho ukuthi bapha abantu, kodwa bakhona abantu abazi zonke indaba zomkhonto wesizwe party noma bengawona amalungu omkhonto wesizwe party. Ngicela ubone la. Kitchen soup ihlezi khona, ihlezi phakelo ogogo, sake sakhuluma ngayo nangaphambilini. Saveze enye iphakela abanye ogogo bamakhaladi ngapha eWestern Cape if I'm not mistaken. Ihlezi khona le kitchen soup, kodwa ngoba namuhla kukhona uDuduzane babona ingcono bayishuthe. Kodwa inhloso yokuyishutha bengukuthi uDuduzane uhlanganyele namalungu omkhonto wesizwe party ukule ya kitchen soup. Kuvuka lento esho uKhumalo ke kubantu mabembona enza kanje. Ayivuki kwabanye abantu kuphela nakimi uqomo. Nami ngiyazibuza ukuthi ngabe ngempela lento ayisho uKhumalo iqiniso na? Ngabe vele uDuduzane Zuma uDeputy President omkhonto wesizwe party na? Asisho ukuthi ku wrong, futhi alikho iphutha noma ngaba nguye uDeputy President omkhonto wesizwe party. Ngoba phela kumkhonto wesizwe party asikakafika isikhathi ukuthi babe nama elective conference. Abantu baya appointwa, aba electwa. So noma ubani bangam appoint. Kodwa kungcono mangathiwa izinto zivele ngama channel right omkhonto wesizwe party zingazwakali, zizwakala kwenye indawo, zizwakale ngoKhumalo kanti zenzeka umkhonto. Lento nje iyodwa iconfuse abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party ngoba abakwazi ukuyikho nongesikho. Futhi lolu daba baluzwa ngama fight ukuthi niyabona ukuthi uKhumalo wayiqinisile, bukani uDuduzane uhambele ikitchen soup. So nje umkhonto wesizwe party kodwa nje fanele bayilungise lento yabo ye-succession kuse early. Angicaphunela ivideo kaDuduzane yokugcina bese siyayivala le. Ungcono shela abanye umkhonto usekhona dala manje
ngibekisana ukushutha asengathela ukushutha kule mkhonto usekhona kulelizwe Kinata, Zapata, opening for open machine. Menzi, how much can you cut for that? I didn't cut for okay, Uma kwenzeka le video le engithi ngiqeda kuyifaka iYouTube ingiphoqa ukuthi angiyikhiphe ngoba inale ngoma le ekhala ngemumva kwayo niyongixolela ngoba kumuntu ozobuka ivideo akeze ukuyibona ivideo kanti bengithe mina kunevideo engiyifakayo kodwa ivideo yakhona ikhombisa uDuduzane enamalungu omkhonto wesizwe party kungathi bayamasha kodwa uyabona bamjabulele ileyo video le nje bengifuna ukukukhombisa yona. Ngicela ukuze ukuphawula kwakho ngabe lokho esikubonayo kusho ukuthi uDuduzane useyingxenye MK party ngabe kusho ukuthi uDuduzane useyiDeputy President na noma uthe ngoba unethuba ngoba phela umuntu esimaziwe ukuthi ubhizi ngokwamabhizinisi uthe ngoba unethuba akayoseva abantu phela ngoba kungenzeka ukuthi uDuduzane nje uthe ngoba unethuba namhlanje akayoseva abantu kodwa ke kwathola ukuthi uzalwa kulomndeni ke mawuzalwa kulomndeni ke noma yini oyenza kusuke kunama camera eduze. Ngicela ukuze ukuphawula kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulolu daba leli sixoxa ngalo. Ngabe umbuzo wami uthi ngabe uDuduzane usuke nje njengomuntu oyoseva abantu okanye uDuduzane ulapha njengomuntu oyiDeputy President womkhonto wesizwe party na njengokusho kaKhumalo. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga kakhulu.